Emthonjeni munye ngeke kuphuma amanzi anambithekayo, kuphumela babayo. Umlomo wakho lo uzokusekhaya noma esigogweni, nqanda umlomo wakho. Emthonjeni munye ngeke kuphuma amanzi anambithekayo, kuphumela babayo. Umlomo wakho lo uzokusekhaya noma esigogweni, nqanda umlomo wakho. Ngawo lumlomo siyathukana, ngawo lumlomo siqamba manga njalo, ngawo lumlomo sihambisa ivangeli. Nkosi sisize usihlambulule. Shadichithekile kungenxa yomlomo, mulizixabene kungenxa yomlomo, amazwe ayavukelana ngenxa yomlomo. Masifunde ukunqanda imlomo yethu. Shadichithekile kungenxa yomlomo, mulizixabene kungenxa yomlomo, amazwe ayavukelana ngenxa yomlomo. Masifunde ukunqanda imlomo yethu. Ngawo lumlomo siyathukana, ngawo lumlomo siqamba manga njalo, ngawo lumlomo sihambisa ivangeli. Nkosi sisize usihlambulule. Amazwi aphumayo emlonyeni wakho angamazwi akhayo kumbabhidlizayo. Nanzelela uqaphele konke okushoyo, kuhlolisise nqanda umlomo wakho. Amazwi aphumayo emlonyeni wakho angamazwi akhayo kumbabhidlizayo. Nanzelela uqaphele konke okushoyo, kuhlolisise nqanda umlomo wakho. Ngawolumlomo siyathukana, ngawolumlomo siqamba manga njalo, ngawolumlomo sihambisa ivangeli. Nkosi sisize usihlambulule. Ngawolumlomo siyathukana, ngawolumlomo siqamba manga njalo, ngawolumlomo sihambisa ivangeli. Nkosi sisize usihlambulule.